Mina ngifuna kulesa ibane nje because ukuthi ubale indaba yokushaya izandla nensimbi mhlawumbe oyiphendulela Okay. uJesu lapho mayiphuma nabafundi lithi iBhayibheli bahlabelela ihubo elisha noma igama elisha baphuma bahamba baya kuphi entabeni yomnqumo lapho kwakungekho insimbi babehuba ngani ngemlomo yabo. so angizwisisi into ethi isono mangabe ngizohlabela kukhala something Mawususho kanjalo sewuyamcabangela uNkulunkulu njengoba umcabangela nje ukuthi yona angithi mina noma ngikhuluma mina lento esho umbhalo ukuthi umbhalo uthi asiphendulane ngamacunga siyakwenza lo lalela konke kuyo lento okhuluma ngayo ngikulalela ugqile wakhulula ubani umbhalo ngakhulula izwi ngafika ngafunda nganethezela ngathi ake ngibe sober hey ngathi ngibe sober ngoba hey ngijubane bengizana malandela esel mhlawumbe soyikhuluma ngelinye ilanga